Nyathi kwamhlaba yalengana usiza kulokho okulandelayo: ukuhlola, ukukhipha isilwane, ukuqinisa ikhaya, ukulapha umeqo, ikhanda elingapheli, umhlume ongapheli, umkhumiso wezimfuyo, ukubuyisa idlozi elithwetshuliwe, uhlanga lamathwasa, ukuvusa imizwa, ukuphuphisa imithi yabathakathi, ukubamba umthakathi. Uyatholakala kule nombolo 064 793 8826. Woza kuDr Nyathi uzothola ukusizakala. Kulokuduka latha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili ngezo mina uveze ukuthi ungakhumalo bathi ilast bona amagumede mhlawumbe makuthi usemusha like kanzo phinde ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke bafethu umculo maskandi umthandeni umfoka amanqele wazi kakhulu ngele iGcokama Elisha lapha usevelo wasifaka zonke enyameni kwinsizwa esanda kuvela lapha nomshophi idutshula kwamashu ehostel lapha uQuality Biyela kumthandeni ubese dedela iclip impela kwispeech ekade sethula lapha esho ukuthi uQuality ududuliwe lapha kuzothiwa uye ngoba nakho ududulela ukuba uqophela inumber plate yemoto yakhe lapha ubhova kuzokhumbula ukuthi ke imoto kaQuality Biyela ibhala ukuthi ubhova ngqoka ke imoto kamthandeni umfoka amanqala lapha ibhala ukuthi ubhova number plate yayo imoto lapha Land Rover ke lapha bese efaka nezinye ke inkulumo ezithinta lapha usanele umfoka Dzanibe lapha ukuthi naye wakwadutshula izinqa lapha ngenxa ukuthi wayihamba edonosa njengomthande kodwa lokho mhlawumbe engilokhu ngileva kakhulu nayi clip kamthandeni umfoka amanqala ngakhohlwe ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke nisiphatha kahle nibe nosukulumnandi ngithanda kakhulu yabona yabaphethe abafana phela ngiyazi ukuthi bayasupport wenza into ezona mfana ukuthi uThanibe lo yabe edonosa